noma isimo simanzozo Jozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo Siyaphila kunjani? Yaphila. Yaphoyisa. Ya. Kuhamba kahle. Koniphoyisa la. Khona nophoyisa. Nginifaka conference. Khona umuntu osaxoxisile na. Cha bo. Ngithi ningeke namlayelo mfana ekuthi ungena. Asazi mlalele. Sifuna amavukana ke. Asazi mlalele. Nilalela ubani kanti nini? Mina benginombono la ukuthi mase niqasha lapha kumbuso wamacingo ngoba nini niqashayo. Kunganjani nivele niqashe nje ngeminyaka. Niqashe under 30 kuphela. Niqashe under 30 kuphela nje. Ninwayeka amalokhuzana niyeke intondolo kade zazidla imali bafethu kade zasixhasa. Ngeniqashe nje under 30 kuphela kube ukuthi nje niqashe under 30 kuphela. Siqashe umuntu oneminyaka ewu30 kuya phansi. Ungayinkinga nilokho. Yazi ukuthi mawubheka under 30 ubheka abafana abanjengo limit. Nobana abanye izingane ezisencane olimit omjabulisi baningi nje abafana abaneminyaka engaphansi ka30 yabo kesiqashe iyouth yabo ake siqashe iyouth ke siyeke intondolo bafethu intondolo zizamile mangabe ngalunganga Vela asenze isidilonje. Asidali. Impela yodwa. Akasho ukuthi angithi ubonile kuleya list engiyibhala khona abantu engibafakile ngithe baze kusafasi babukusana ukubasha. Kodwa ingoma yabiyahamba. Senza njani siyabafaka masibafaka ubani. Akasho nje ubani oyingane afuna ngene. Cha bo ngithi mina izingane zibe u70% intondolo zibe u30%. Ngani iqondile inkulumo yami. Ngiyacela labafowethu ngithi mina ngiyacela ngisho ukuthi ngifuna ukunithathela inqumo emsebenzini wenu. Uyibhada hospital uyihlela nospal uyidlala nospal oh yeah ayobona